Batho ba baholo ke a mosia. Uzokwazi unaye. Baba khalelani. Abehlila naye. Uma manje balimthatha uzodla lini? Akubazi ukuthi uqala uthi usakwabani. Thatheni. Nimbuyise makabe. Ngiyambuyisa yakukhala nawe. Bengeke bekazobiyeka alale etshaleni kuzokushaya I love you so much. Uyayibona lento abayenzayo. Yibuza ukuthi uthini? Uthi ngoba yena akanamama akanababa. Mara putsipo manje mongena mama mongena baba mele uravaza impilo yakho. Okay, mamela ngikutshela. Mama uyabona lo tshwala bunenzani mara. Ukuthi sikutshele wena ngoba wena uyindoda. Okay. Wena awunabazali. Putsipo. Putsipo. Gatheni. Ikhathi yakho ikuphi? Le disappear. Yize unkosikazi wami eDiklove zone 4. Usibale lo, ulokhu. Umazi ulokhu? Ubani ulokhu? Ulokhu. Ulokhu. Nangu. Kodwa sidla ndawonye. Sidlele plate eli-1 namanzenza Usibale. Okay. Miye ungangeni indaba zabantu. Ungangeni indaba zabantu. Ungangeni indaba zabantu. Ungangeni indaba zabantu. Umsa. Le mpilo wena ufuna ukuyijizela yona. La ngizama ukukusiza la. La ngizama ukukusiza. La ngizama ukukusiza la. Siza bani? Ngisize wena. Uyini? Ayini. Vubosha yini? Mbosha. Ngishidami la. Kusho khona ukuthi hayi ngeke sikhamisa le nkinga. Stop it. Stop it. Yeah, so stop it. Stop it. Stop it. Stop it. Not stupid. Stop it. Stop. Stop it, man.